Kusesikhumulweni samabhasi esikhulu eThekwini emakethe. Kuyaphithizela njengoba umazwi akhe ehla nje ebhasini. Umsindo uvimbanisa indlebe njengoba kukhona abavele ngamawindi ematekisini beshaya amakhwela bezungezisa nemino. Ewila point, ewila point, uhamba bhuti. Wehla itekisi lihambo siza umshayeli. Ubuza nje usephethe isikhwama sikamazwakhe uya kuli itekisi lelehle kulona. Umazwakhe ngamahlonyana anokufutheka pho cha mfowethu angiyilapho. Ethatha isikhwama sakhe ngendluzula nokunengwa kazisa akaqondi ukuthi leli bhobhodleyana lomfana lisithathaphi nje isibindi sokukhuluma naye sengazi ukuthi kade lamazi. Lishiye phansi isikhwama sikamazwi akhe leli ibhungu liqhubeke lingene etekisini naye yayisivele isihamba. Niyahamba bafowethu? Likhomba abanye abangaphesheya komgwaqo. Banikina amakhanda, livala imoto, liqhubeke lishaya ikhwela selivele ngewindi etekisini evele iyahamba. Abuka anikine ikhanda uMazwakhe. Agoba acoshe iy'gwama zakhe awelele ngaphesheya komgwaqo esikhumulweni samatekisi ayeNanda la okwathi engakafiki nakhona wahlangatshezwa ngowesimame owayephethe isikhixana sey'thelo nemfino. Mikhehla, howu, thenga uphathele abantwana ekhaya. U-five rand nje kuphela. Howu, la siphethe komndeni wonke. Niyodla nisuthe. Awubheke nje ukuthi kuningi kangakanani. Amanani aphansi futhi ongawethenga. Eh? Amchilize umazwi akhe lo mama edlule. Iyamxaka lento yabantu baseThekwini nomfutho ongaka. Cha, hayi sengathi bakukhululeke lokho sekuthe ukuthi xaxa ke kodwa. Uma ngifuna itekisi elizongiyisa la ngifuna ukuya khona mina ngizobuza. Kanti futhi uma ngifuna ngizokuphathela abasendlini ngizoya nje ngiyoyifunela mina. Usefudumele manje. Uyahamba ubheke ngasesikhungweni semfundo ephakeme la bezofike bamyalele ibhilidi elinegumbi la ezohlala khona ngaphakathi esikoleni. Athule la eqaphela ukuthi abantu bambuka ukuthi ukhuluma yedwa. Ahambe nje eyithulele nomoya wakhe usuhlubukile. Azamamatheke uma ecabanga isithandwa sakhe uZolile. Abheke abeke phansi isikhwama, ame efake isandla sakhe ebhaketheni elingemuva, akhiphe isithombe sikaZolile, asibuke lokhu emamatheke njalo. Kusenjalo, kuqhamuka okungabafanyana ababili, oyedwa acoshe isikhwama sakhe abaleke naso. Athi uyamjaha, aqaphele ukuthi lo omunye naye ucosha lesi sesibili. Axakanisekeke manje ekhanda engabe sazi ukuthi ajahe muphi ayeke muphi. Ngokushesha afike lo mqondo wokujaha lo ophethe isikhwama esikhulu. Ngizokujwayela kabi nina bafana. Mina ngeke kusa. Eshe sukela lo mfana owayesewela umgwaqo nesikhwama esikhulu ewelela esikhumulweni samabhasi esingaphesheya kwesibhedlela iSt Edens. Amemeze, "Vimbani phambili! Vala!" Nebala kuphuma abashayeli bamabhasi akaka umfana owayesephethe isikhwama ngesikhathi umazwi wakhe emthelekela ngosondo onzima wesibhakela esahlala amaqeda umfana wawa wathulela khona lapho kubonakala nje ukuthi usaqulekile. Uyangizwa la ngihamba khona wena vakadini. Eshe khwica imikhono yesilamba esigqokile samuntu oyilungiselela ukuluma lo mfana evuka. Hey ngiyabonga bane wethu. Hey cha sengingakhululeka manje. Mina ngizosala naye ngimlinde aze aphaphame kahle. Kuningi okusafanele akuchaze lo. Kanti ke hayi thina le ngakithi siyakwazi ukwenza indoda ikhulume ngisho ngabe kuthiwa unamahloni kangakanani. Ukhuluma nje useqondise kubashayeli laba abasebephethe imvubu namawisi ubona nje ukuthi bafuna ukuyidelisa kulomkhuba mpofu. Abaqinisela amehlo samuntu othi nje elami leli khehla ngiyiwisele. Ngesikade ivuke lensizwa iqebula amehlo. Iphakame idiyazela ayigxavule ngesilambe eyayisigqokile umazwi wakhe ithi iyahluthula iyabaleka ayicindezele ngomuntu esifubeni ayiqeda umoya. Imubona nje ukuthi iyabona ukuthi ihlangene nembila ithutha lapha. Ayiphathise isikhwama eyihudula ngokwethuka izwa amandla nesankahle eyayidonswa ngaso ivele ilandele le mambana. Lalela lana-ke wento engamashinga asazana futhi angifuni sazana. Uma sifika lapha ngaphakathi esikoleni sizofike sibeke lesi sikhwama endaweni ephephile. Emveni kwalokho wena uzobe sewuhamba nami siyobheka umngane wakho lo obaleke nesikhwama esigcwele iy'thombe zentombi yami. Uyangizwa ngithi ukuthi ngithini kuwena? Yebo bhuti, yebo ngiyakuzwa. Bahambe njalo beze beyongena esikhungweni semfundo ephakeme uMazwakhe lokhu emxhakathise njalo umfana. Mavundla Media. Kusemthonjeni la khelela khona zonke izintombi zasembo. Uzolile nodadewabo balovile ngesikhathi odadewabo abancane bekhelela amanzi ezigujini. Hayi kodwa kubaba usekhulisile ingane zakwethu. Ake ngibheke nje amagunqele intombi zakwethu. Uma kungamila utshani esibayeni kwethu, ngingasho ngithi omama bazalanga babo lamathumbu. Phela nizintombi iphelele nina. Uqhamukile lowo uyiqhikiza le ntombi. Bahleke nje odadewabo bamyeka aqhubeke nendaba. Njengeqhikiza lenu-ke nonke kulesi sigodi sakithi Embo. Angifuni ukuzwa ngelinye ilanga kuthiwa senidlala abafana bala kulezi igodi esizakhele. Ngoba kusizona ngisho iy'nsizwa lezi zinto. Ngikhuluma nje bambalwa kubona sebebe nesibindi sokuqonda intombi bayilandele baze bayikhombe ekhaya. Iningi labo lijola ubushompeshompe. Lihambe lima ney'ngane zamantombazane lapha emahlathini sithi kuzoqonyana kuzoqonyana lutho. Uyothi ubona sekukhuleliswene. Ngale kokuthi intombi ikhiphe impahla. Umkhuba omubi kabi lona futhi uyayihlaza intombi, uyayihlaza nje uze uhlaze ngisho ezesigodi eqhamuka kusona. Ngisho ukuthi-ke ngiyayiqhenya kakhulu ngani bodadewethu ukwazi nje ukuthi angikezwa lutho olubi ngendlela eniyiphethe ngayo. Ithemba lami selikunina. Thina saqoma kwaziwa izwe lonke akukho nsizwa njengeza lapha kuthina ithi izoshela thina. Asukume uZolile esondeza isigubhu sakhe sikhelelwe naso. Esathi uyagoba, kuwa isithombe sikamazwi akhe ebhaketheni elingemuva. Asicoshe ngokushesha eseshawa uvalo lokuthi hlezi udadewabo umbonile. Eh, yebo siyakuzwa dadewethu. Futhi ke siyimisele ngokungamphoxi ubaba nomndeni nje wonke wakithi kokubhela. Esheshawa ngamahloni nakhe sola sengathi lo munye wodadewabo uNomandla usibonile isithombe. Uma umuntu esezwa ukuthi inhliziyo yakhe isimehlule, akakhiphe impahla ayilethe la kumina. Mina ngiyinikeze isesheli kuphela ukukhuluma. Le nto yokulokhu nima nabafana undendende kanti umfana sewuyamthanda ikwehlisela isithunzi ikwenza ube lula. Isiyabhuyabhu nje sentombazane ehamba imala ime laphayana nabafana. Kusenjalo kuqhamuka ibhungu elihlobe liconsa futhi uyabona nje ukuthi indlela yaliyaphela lapha emfuleni. Lize leli gagu lihamba licupha isoka ekhwapheni ligodliwe selicanwe ngobuhlalo obuhle obumbalabala. Alithathe phansi eyolikhipha phezulu amantombazane leli ibhungu elaligqoke isikibha esimhlophe esithe qwa wena owabona ilanda nebhulukwe lomblaselwa elalihlobe ngemibala esabuwolintshi yasiyikazela iphelezelwa imibala emnyama nokuphuzi. Kubonakala nje ukuthi isembatho seqhathanzipho lesi asihlalwa mpukane. Phansi udla amateko obonayo nje ukuthi awashwe ngempuphu futhi lemhlophe ethe qwa. Lize likekela leli bhungu futhi kucaca nje ukuthi liyamazi umuntu elize kuye. Liye lifike lime ngewisa lalo phambi kwentombi ngokuyithoba. Seyithule nazo zilindele ukuzwa ukuthi lo mfo wezizwe uza naziphi. Lishaya isikhwehlela. Makhosazana kokopela ningethuki angizile kabi ngize ngesihle nangothando angiqondile ukudelela. Hey Mameshana uqhamukile lowo iqhikiza. Wemfowezizwe usho ukuthi sewuhambe yonke indlela le uzositshela ukuthi singethuki nje ngoba wena phela uze ngesihle nothando. Ingabe ubanike okutshela ukuthi sishoda ngothando? Ashikile abheke le abuye aphenduke emasini. Manje ke singakusiza ngani wemfokazi? Nguneze. Leli ibhungu libhekise kuzolile ngesizotha. Uma ungangipha umzuzu nje nawe lapha eceleni wenele kimi ukuba ngikuthukululele umyalezo engiwuphathiswe inhliziyo yami. Ngiyethembisa ngeke ngiyichithele isikhathi. Akhophozele uZolile abheke odadewabo efuna ukubona ukuthi ngabe imvume uyayithola yini. Zolile uqhamukile emuthi qulu. Akube umzuzu ngempela. Kuyahlwa phela kanti phela futhi angiyifuni lento yokuma icagugwana nabafokazi ikakhulukazi esingabazi nokuthi baliqhamukisa kuliphi izwe. Eshe emuthi qulu lo mfokazi ngese ngazi ukuthi ukulinge nje. Nebala bashenxele eceleni uZolile naleli bhongo. Sebemi ngaphansi kwesihlahla. Libeke iteki lalo phezu kwetshe leli bhungu bese lincika ngenduku yalo eyayiboshwe ngamaduku ohlobo olubizayo. Khize, kimi akusabalulekile uzazise igama ngoba sengiyalazi. UZolile. Kanti-ke nesibongo kudala ngikwazise ngikwazile ukuthi ungowakugubhela. Lishaya isikhwehlela. Mina ke ndoni yamanzi ngiwumaqhawe wakwabiyela le kwesenkosi umenziwa entami yenkunzi. Nginqamula lemigoma namathafa nje ukuze ngize Ngikulethele inhliziyo yami kwazise sekunethemba elikhulu elakhele ngaphakathi kimina lokuthi iyozithola ukuphumula emveni kokwemukela uwena gcwaba omuhle. Ngamafuphi nje ngizothi kuwe oh salu usungephukela ntokazi. Uzolile obelokhu ebheke phansi aphakamise ikhanda abheke lensizwa emehlweni. We mfokazi wakomenziwa. Uh Ubuze kuthiwa la kwesakaMkhize sinothando nje esihambe siphisana ngalo ngisho kubafokazana esingabazi. Okokuqala nje awukakangitsheli nokuthi uze ufike lapha wawungibonaphi uzungithande nje. Okwesibili uzolile ekhipha umunwe wesibili samuntu ombalelayo. Angiyazi nemvelaphi yakho. Awucabanga ukuthi kusesekuseni kakhulu nje ukuthi ungathi sewufuna ukwephukelwa yimina? Hayi bo kahle wena. Wemfoziswa akubuyele ey'nsizweni zangakini ke zikufundise nje ukuthi uma umteshela uqala athi hhayi le mbhudane ongitshela yona mina nkosazana ngiyasiqonda isikhalo sakho kanti-ke futhi nesicelo sakho angisali kusho ukuthi nje ngisuke ngathathwa yilukuluku lokwethula umthwalo ongesindayo kodwa-ke futhi ngifuna wazi ukuthi ngingenza noma yini ukuze ukholwe ukuthi lokhu engikuphethe kuyigolide liyokondla wena kanye nezingane zethu emzini kababa engiwuphemba ngalezi zithukuthuku zokuba lapha igolide khabazela e, eliyoba isibuko sakho konke e, e, eseliyoba isibuko nawe nje nezwe lonke la mina nawe siyobe sithokozela ukuba umfazi nendoda siphilisene kamnandi kungekho hlupho omunye Ashaye isikhwehlela. Angilindele ukuthi uvume khona namhlanje Zolile. Kwazise uyaqala nokungibona. Kanti ke futhi nezwe aliselihle. Ngisho nenswelaboya seyifika zilalisa ulimi egameni lothando kanti ihlose ukuthatha inkomo kamama emva kwalokho zishaye ichithe nobhedu lomnumzane. Yazini awukangiphenduli kuleli lokuthi wawungibonaphi nokuthi yini ekusondeze kimi sibaningi siba ngaka kulesi sigodi sasembo. Kanti kuma kuwukuthi ubheke kahle seliyashona ilanga. Kwamzuzwana ke lobu ucelile kudala uphelile. Sengikwenzela ubuntu nje ngoba nakho phela uthi usuka kude. Yibo lobo buntu ke obungisondeze kuwe Zolile. Amehlo ami athatheka mhla nginibona nifike ngakithi kwaMseleku enyangeni ezine ezedlule la nanilethe khona umbondo kamzala wakho uZenzile. Ukumamatheka kwakho kwenza inhliziyo yami yashaya ngamandla kwathi angijwiba amakhahlangana ngaso leso sikhathi. Kodwa ngabuye ngayikhuza kwazise ngangingenanto esandleni eyayifanele lobu buhle obungaka. Amehlo ayelokhu ethe njo kuwe ngesikhathi nimatasa naba laphaya nodadewenu. Hmm. Amehlo akho nokuma nje kwakho kwangithatha Khizi. Bangisho nje ukuthi ukufika kwakho kwangenza ngayibona ngingaba ngongcono kakhulu kunalokho engangiyikho. Kwavuleka nengxenye yami nje yokucabanga e, engangingakaze ngicabanga ukuthi khona. Bheka nje ngoba ngangingasebenzi. Kodwa ngosuku olwalandela lolo ngavuka nginelukuluku lokwenyuka ke ngiye kwinkosana yakithi uSikhwile eGoli. Ngithwabulukwa amatohwana ukuze uma sengifika kuwena ngingasale sengiba umfokazana nje lokhu kwangempela. Ahleke kakhulu uZolile. Hey! Hayi ke usho ukuthi bewuqhwayelahle nje wena. Waze wayofuna umsebenzi ngoba ufuna ukuzodlisela lapha kumina. Hayi ke, hayi umuntu uhlale ezizwa. Uyayizwa? Umuntu uhlale ezizwa kimika. Angikaze ke nje ngiyizwe le. Noma ngingeke ngande kakhulu ngomsebenzi engiwenzayo Khize eGoli. Kodwa ke ngingakuqinisekisa ukuthi iholo engiliholayo lanele ukukulobola, ngikushade, ngikwakhele umuzi maqede ngikondle wena nezingane zethu. Abeke induku phansi kwaKhabazela asondele kuye embuka ngqo emehlweni. Konke lokhu kwenzeka ngoba nje ngifuna ukuba indoda ephelele emehlweni akho. Ngikholelwa uma ngithi ngiyakuthanda futhi nginekusasa nawe. Kuthi akahayizi uzolila umezwe lekusasa. Phela yena uyalazi ikusasa lakhe ukuthi liphi. Hayi, hey, akafuni nokuyizwa ke nje le ndaba. Hayi, hayi, mfokazi. Ngiyayizwa indaba yakho futhi ke ngiyajabula nokwazi ukuthi wanele wangibona wathola umdlandla nomfutho wokulangazelela ukuba ngcono kunalokho wawuyikhona empilweni. Siyabadinga vele abantu abanjalo. Bayizinsika zokusimisa nala sesintengelwa khona ithemba. Imamatheke lensizwa nakhu uzolile sengathi uvumelana nayo futhi uyayizwa lento eyichazayo. Aqhubeke uzolile. Kodwa ke mnewethu Kuyofanele uthathe umholo wakho wonke lo nje nalo nakho wonke lolu thando oluyizindodlo uludlulisele entokazini thizeni elidingayo. Thina bakukhabazela nje singalumisa ngesihloko lokuthi ayikho indawo yakho kweyami inhliziyo. Ngale nje kokuthi ngiyaqala ukukubona nokuthi angikwethembi kodwa ke nje qha ngikahle ninje. Futhi ke mina ngisafunda isikole. Zolile, uma inkinga kuyisikole, ngicela ukwethembisa ukuthi ngiyimisele ukuhlala ngikulinde kuze kube ukuthi uyasiqeda isikole. Futhi ke lokho kuzonginikeza isikhathi esanele sokubekelela imali yamalobolo nomuzi. Kangunezi, ngikholelwa uma ngithi kuwe ngiyakudinga empilweni yami. Ngikholelwa uma ngithi kuwe angiyilutho. Futhi ke ingithokozisile leyo ukuthola ukuthi awukaqomi. Athuke uZulu, angikaqomi mina. Abuye akhumbule ukuthi konje vele akakaqomi. Athi dedelele. Oh, hayi kodwa ke nje ayikho into engingayikhuluma nawe. Sekuyahla futhi nanka namankankane seyolala. Akubuyele ekhaya, izwa liselihle ukuthi ungahamba wedwa ebusuku. Ungaze uhlangane nabantu bakugcwelezela endleleni. Ngibongela ukukwazi. Ngikufisela inhlanhla nala ozodlulela khona. Ubonakala uyinsizwa eyithobile nesiqoqile isimilo sayo. Zolile. Uma qhawe eshekhipha iduku ezesula. Inkunzi malanga isijula ukubala. Ngazise nkosazana okufanele ngikwenze ukuze ngizuze inhliziyo yakho. Ashikile uZolile ahambe. Ngifuna wazi ukuthi soze ngime. Eshe emlandelisa ngamazwi. Ngifuna wazi ukuthi soze ngiphumule kuze kube ukuthi ngikubone emagcekeni akithi komenziwa koxhoko. Awusuka madoda. Imamatheke inikina ikhanda insizwa le ijokole ihambe izodlula ngakodadewabo bakaZolile. Nina bakogubhela lithokozile ithole lakondaba ngesikhathi eninginikeze sona nalenzwakazi yendoni yamanzi. Inibambelele eqolo lensizwa. Oh hey, kuyazalwa kweminye imizi. Ifake isandla ephaketheni elingemuva, ikhiphe imfumba yamaswidi iwabeke phezu kwetshe. Hhayi-ke, seniyohambe nimunyunga lapha mangunezi amahle. Ngiyethemba, ngethembisa nokubuya kungakapholi maseko. Isho ibixalela, icupha isoka into yakwabo, iwela ngesinono emaxhaphozini. Igudla iqele iziyosithela ishaya umlozi, ubona nje ukuthi ijabule ngokusanda kwenzeka. Ha! Hey-ke, waze wayiqhawe nangu umfokazi wezizwe. Kusho uqhamukile iqhikiza. Uyizinsizwa iphelele yena futhi uyambona nje ukuthi uyasutha. Coshana amaswidi la nilethe lapha kuthina sidla. Aphendukele kuzolile. Awusho, we dadewethu, uthi ungowaphi lo mfakazi lo mfokazi ogeze kangaka? Sifuna abantu abanjena ke thina. He? Sifuna abantu abanjena ke thina Zolile. Uthi ungowaphi? Asithwale igubhu siye ekhaya ingane zakwethu. Uma kukhona enifuna ukwazi niyokuzwa ngendlela.